Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Akubikwa ukuthi udlulile emhlabeni wesifazane okubeka ukuthi ungenwe isifo samakhaza emva kokuba exhumaxhume kuyiqhwa ethi wenza icontent ka TikTok. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi la nibola khona le video. Mangoqala usijonele elikhasi wamoyelekile igama lami ngusibonga konke wakandwanda Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Ugcine edlulile emhlabeni wesifazane ongadalwanga igama noSibongo okubeka ukuthi ubenza icontent eqhweni njengoba ubethe ufuna ukuyifaka ku TikTok. Ngokusho komthombo kubeka ukuthi bakhulume nelunga lomndeni lalo wesifazane kuthiwa usiswabo bekade enza ama video eginqika eqhweni ezama ukwenza icontent azoyifaka ku TikTok. Kubonakala eseqhaqhazela basitshela ukuthi uya actor bamyeka kanti useqineke ngampela. Kubikwa ukuthi emva kwesikhathi besephuthunyiswa esibhedlela uthe mayifika esibhedlela kwatholakala ukuthi ungenwe amakhaza kakhulu. Bazamile ukumnika usizo esibhedlela kodwa wagcina ngokushonela khona. Kubeka ukuthi emhlabeni ushiye abantwana bakhe abahlanu kanti ke abantu babe nokuphawula okwahlukahlukene esikoleni zokuxhumana ngalo lolu daba olibashiye bebambe ongezansi. Morris KB Mo uthe cha ngiyahleka mina akekho umuntu ongazi ukuthi iqhwa liyabantu ma likhithekile. Unokulunga abuthelezi uthe kanti kwakuyi content yanele kodwa content ungubani nawo bese faka ama emoji amangaleyo. Uswelihle Chilaman ivula indlela sibalokhulu uthe kuncane lokhu baningi abasazofila okuthanda ukubukwa omunye kubeka ukuthi wakilize zama ukuzenza indlondlo yamanzi waphoseka emanzini. Ukanda bezitha Mpumelelo uthe ubenzela ukushiya izingane ngamabomu ayikho phela into efana nale. Unomandisa nokuthula sibi uthe ubenzani kanti yena icontent yani ezele kangaka. Bafethu maningi kakhulu ama comment ngizofisa mina ukuza ukuphala kwakho khona lapha kwi comment section ngalo lolu daba. Mina nje ngentathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.